Wow bashana kushubile wobashana eKZN intambo zombutho wezokuvikela wobashana elokhu zathathwa uGeneral Lieutenant Nhlanhla Mkhwanazi wobashana as a Commissioner of KwaZulu Natal wobashana ijustice wobashana siyibona ngamehlo wobashana yena nethimba lakhe wobashana ziqhankqasa iphechile lezi zimehlobovu wobashana sibhodla umlilo kushube wobashana ikwali yenkosi wobashana nethimba layo bathi bethi pheqepheqe kumacala amadala wobashana baqhamuka icala wobashana elali high profile wobashana elalaxazwa kabuhlungu kanjalo wobashana ayisibhathi inkwali yenkosi wobashana yathi hayi ngeke ngundonga ngi-in charge la eKZN akwazi ukuthi nganamacala afana nalawa anga-athendiwe wobashana la kwabulawa khona wobashana uMajor General wobashana owayeucommissioner wedistrict uMzinyathi wobashana safuka injabovu wobashana ezethimba likaMkhwanazi wobashana zabheja wobashana 24/7 igijima zingaphumuli wobashana ziharantana wobashana naleli cala kushubile wobashana hayi wobashana zazabathola basolo wobashana bayagudla ihlanganisa iphazela ayizabathola basolo wobashana wobashana zabuya nabo fresh bephila wobashana kwathiwa yamadoda ingabo wobashana kwathiwa kwabula umuntu kanje nina nizolikhuluma iqiniso sisuthungathile umkhondo wazosikhomba kunina ayizantara lezi inkabo wobashana zathi hayi ke baba niyosixolela ngoba phela thina umsebenzi wethu lo sifanale iqiniso sambatha amahlombe wobashana kwathiwa hayi hlisana umoya bafana khululekana kukunini ukuthi niyalibhosha noma niyaliphalaza iqiniso kodwa kusalayo nina nizolikhipha iqiniso hayi womhlanga uyalazi udaba sayiswe itolo umshana Thaba isuka wobashana lezi zidlodlo zabahilela labafana zabagaxisha ubhu wobashana bashuba Thaba idlekiza zichamela wobashana zadedelo zathi dlengelele wobashana zihlohla amehlo ibona ukuthi akuyafiwa la kudlalwa Thaba kuthiwa khulumani wobafana bethi basazama ukukhuluma wobashana zabahilela futhi lezi wobashana zabagaxisha ubhu Ay, sese ibhosha wobashana. Wobashana ziqhwisha kubona ukuthi hayi ziyafaka manje zadedelwa wobashana. Kwacaca kubafana wobashana ukuthi hayi ke bafana masingalikhuluma iqiniso namhlanje hayi. Yithi asifayo kushubile la asincengwa akudlalwa. Azaliphalazi iqiniso womshana. Zakhomba lenkuzi malanga le wobashana. Isembuthweni wamaphoyisa nayo wobashana wobashana wathi hayi nangu perpetrator umaqhuzu naye sidididi lapha emaphoyiseni ukapteni wobashana wathi uyena owahlanganisa itulo lokuthi kubulawe uFrance Lambert wobashana ucommissioner wasemzinyathi wobashana Sakhala khona ezakazidlodlo wobashana ithe ifika womshana shamthangala zakhala ngaphakathi yathi ithi bye le wobashana kwaqhuma uThufithi yahuhuluza ngesilevu phansi lahlala la ibhuzu womshana kwabanda ipayipi kuyona wobashana wobashana unakhuzana wobashana uRational Banawo wobashana wobashana kwabanda ipayipi ekhanda kwathiwe wena Mhlazi kanyoko wena ukhokhobela wena abantu bestate nawe ubuyi state Bazimcavuna la ngemuva wobashana wantate emoyeni ngobhozo Umibhuzu wobashana Jikjele evenini sekuphakama idasti ka2002 wobashana kwashuba wobashana Ayizalandela wobashana zalandela ezakazidlodlo kwatholakala ukuthi hayi vele le ndoda ayinekhwiri noCommissioner wobashana wobashana inkantolo wobashana yase Newcastle wobashana imthole necala wobashana
Hlakaza obashana u10 years obashana without chances of parole obashana. Ebhadle ejele obashana eseyikhindini kumshubele obasha. Obashana hayi la kundonga obashana inkwaleNkosi akudlalwa. Akukho kubambisana ezweni obashana. Isazo sholonto obashana. Hey lo. Kau perm tukas.